ladies, namhlanje usuku olukhulu olwami Mrs Zondo uFeziwe uyavaleliswa esikoleni sakhe abesebenza kusona. Umusa kaNkulunkulu ke ungithwale kwaze kwala, akubanga nje ngokuhlakanipha kwami, kube umusa ukuthi uNkulunkulu umethembisa ethi uyosigcina size siguge sibe nezinwele ezigrey. uNkulunkulu kwenzile, sizoba bazi umusa ke kaNkulunkulu ukuthi angigcine leminyaka emingaka 31 years and 9 months. Siyabonga nje kakhulu, sizojabula kusuku kaNkulunkulu alwenzile ukuthi sithokoze ngalo. Siyabonga. Uzondo ngingumyeni kaMzondo obe uprincipal lapha eMngcweni iminyaka eminingi. Usethathe umhlala phansi since 31st January 2024. Namhlanje ke umenyiwe isikole ukuthi bazomvalelisa. Silapha ke njengomndeni ukuzomsupporta, sizwe ke ukuthi beyiphethe kanjani ke esikoleni lapha ade sebenza khona. But siyakholwa ukuthi isimemo nje sisho khona ukuthi uhlale kahle nabantu ade sebenza nabo nomphakathi nabantwana bonke. Ilawo mazwi engawabeka fushane. Today is my mother's retirement party. Asilana eMngcweni High School. Basimemile safika ke ukuze kuthiwa abantu abakhalayo kuba bona abantu abakhalayo kuthiwa siyahlonishwa isimemo usho uyodla imina ke lona namhlanje ngizodla ngisazodla ngizobaba she take away. Anyways, we're here to celebrate my mom. She was a principal. Siyabonga. Shothi-ke ngokusebenza sikhona la ekhaya sihlangene sonke, ngikhona eMngcweni ngenhlanhla nje usingaye uyena wangishiyela nje yonke ibhanyana encane ukuthi ngifike nami la ngizoncela. Ngiyabonga kakhulu, sicela nje sifile at home. Njengamanje sesiyaliqala kuhlelo, masibheka lapha uhlelo lethu the way othisha bahle ngayo. Ngicabanga ukuthi showing an acknowledgement ukuthi we acknowledge izinto umema senzele zona, ama contributions awenzile ohambeni lakho mema, we acknowledge them. Amen. Usethu verse 2, uMose sokusho uJehova manje, uMose inceku yami ufile. Lento isinika ukuthini bazalwana? Isinika ukuthi abaholi noma umholi uvela kuNkulunkulu. Alibonga igama leNkosi. Labantu abashiye la esikoleni ngifuna ziqhaje ngabo namhlanje, angathi mase ekhaya athi kodwa Nkosi yami isikole sami ngabe senze njani. Ngiyufakazi namhlanje. Goodbye. Goodbye.
It's a wonderful day. A wonderful day. Wonderful day. Ngoba ukufundisa indlela nokuthi ke abantu baphathwa kanjani nendawo iphathwa kanjani ngoba kwezinye izikole uthola ukuthi principal abantu sibonga indlela osiphathe ngayo, sibonga indlela onesaba ngayo uNkulunkulu, sibonga uthando, sibonga ukusifudumeza. Avese ashade nomuntu omkhulu ngokusebenza. Saba phela abasholi. Avese ashade nomhloli. Hawu. Indlela obuyiyona isikhathi unathi uma ubuka ukuthi othisha abakhona nothisha omkhulu abakhona ngaba babangaka kube khona amanye angeke nikhole ukuthi onke amaholide ahanjwa ngoDisemba basawahamba noma emzolo. Ngibonga isibusiso sikaNkulunkulu bazalwane esiphezu kwami, angikwazi ukuzenzela kodwa ngikuthatha uJesu wangisiza uNkulunkulu, uJesu ngoba uqondisa indlela yomuntu, amenza athanda abantu, amenza azehlise. Ungaphakami mhlawumbe bese ngophuthukwana nje ukhukhumala uthi uJesu yokuqaqaza phansi likubuke izwi lapha phansi. Ngiyabonga. Ngikufisela ukuthi ube neminyaka eminingi, kuningi kakhulu osenzele kona
la ezithina ezumngcwele ezinami-ke ngizikhulumela yimina ngingeda kuningi kakhulu ongenzele kakhulu ngisicela amazwi ngiyabonga kakhulu. Ngizothi kunina hlobo zami konke enikwenzile akekho beniphoqile. Ukhona nje isisho esithi it is not the size of the gift that you have given, but it is the thought. Noma ngabe nimnikeza ipeni, but lelo peni because liqhamuka enhliziyweni. Ngifisa ukunibonga ngithi uNkulunkulu anibusise. So today we're celebrating my mom. We've been invited for her farewell celebration. She has been teaching in the school since 2002 and namhlanje kusho ukuthi sesiyayivala leyo ncwadi. Oh, what an amazing day. Baze bamenzela into enhle kakhulu, and the words that they spoke about her, you know, it warms my heart as her daughter to know that we have such a wonderful mom ophilayo into asuke eshumayeza nathina. So nje we wish her all the best. Isazohlala ekhaya, infethu seqalile ukuhlala ekhaya nomuntu wakhe. Ngimfisela nje okuhle kodwa uNkulunkulu aphinde futhi amgcwalisele eminye iminyaka eminingi. Peace out. Kuhambe kahle kakhulu. Sibonge i-cooperation ye-staff. Sabonge i-cooperation ye-governing body. Nama neighboring schools or principal umhlolo bephakathi kwethu busikhombisile ukuthi umama uZondo was a very dedicated person and was a people's person, and therefore we want to congratulate her for her retirement and also for her good human relations. Kwenza ukuthi ke nami ngibona ukuthi impela uNkulunkulu wayengibusise ngomama omuhle ngaphandle, omuhle nasenhliziyweni yakhe. Siyabonga kakhulu lolu suku lube isibusiso. It was a very special day for all of us. uNkulunkulu ababusise bonke. Siyabonga. He's my healer, he's my provider, he's